izwe bazalwane. Ababili emhlabeni, hayi ezulwini, emhlabeni. Bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayakwenzelwa ngubaba osezulwini. Noma yini uma abantu emhlabeni bekholwa nguJesu bavumelana bengekho ezulwini besemhlabeni, akasho uJesu ukuthi bayoyenza, uthi uJesu bayokwenzelwa. Into fanele thina siyenze ukuvumelana ngokuthi sikhathele ukuhlupheka kulonyaka siyaphuma enhluphekweni. Akuzukwenza thina ukuphuma enhluphekweni, kodwa ukhona namandla ogama lakhe linguJesu ozokwenza ukuthi asiphume thina uthi bayokwenzelwa. Angazi noma niyezwa nibangcwele. Bayokwenzelwa labo abavumelana ngakho. Lokho nje abavumelana ngakho, labo bantu bayokwenzelwa noma yini. Noma yini bantu abami emkhetho ukuvumelana ngayo, bandla likaSimakade emkhetho insizwa bobaba enivumelana ngakho. Yazini ukuthi leyo nto nizokwenzelwa yona. Indaba enkulu ikuyisivumelwane sethu njengebandla ukuthi siyathanda yini ukuhlala osizini kuze kuyinkosi uJesu. Siyafisa yini ukuphuma kulolu sizi before kubuye inkosi uJesu. Enivumelana ngakho worship team uthi uNkulunkulu uzonenzela khona, akuzukwe nilokwenu ukuthatha yena nikholwe nguye ebese nivumelana ukuthi lokhu esikucelayo uthi noma yini enicelayo navumelana nase niyayicela nizokwenzelwa yona. Akasho ukuthi nini enizweni okwenu ukuvumelana nicele. Bengifisa namhlanje mabhethukothi amahle ngicabanga ukuthi yini uNkulunkulu uhleli lapho, ngicabanga ukuthi yini uNkulunkulu ofisa kwenzele yona. Ibheke lento, kukhona izinto zakho personal ongeke ukwazi ukuvumelana ngayo nami njengoba makhathini, kodwa khona izinto esingavumelana ngazo. Ukhuluma uthi baba bengibona ngathi kuleli bandla kushoda 1 no 2 no 3, bese siyavumelana, bese ngithi asithathe lolu daba sifise omdala wethu uthi yena sizamukeliswa bona. Noma yini awuphinde lu-19 verse 19, futhi ngiqinisile ngithi kini, uma babili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayakulenzelwa ngubaba osezulwini. Ngiqinisile ngithi kini, konke enakubopha emhlabeni kwababoshiwe ezulwini, nakho konke enakukhulula emhlabeni kwabakhululiwe ezulwini. Bazalwane azibona nizowafika. Yonke into esibopha emhlabeni uma sivumelene, ulikhizwe khuluma uJesu labazalwane, khuluma umphostoli, khuluma umfundi, khuluma umprofeti, amagama akhe la uthi masike sayibopha into kuyoba kuboshiwe nasezulwini. Niyezwa ngcwele, uma sike sayikhona into esivumelana ukuthi ngiqinisile ngithi yini konke eniyakubopha emhlabeni kuyobe kuboshiwe nasezulwini. Angazi noma bazalwane ngezwe, khona abantu abahlupheka ngendlela emangalisayo emhlabeni.
kodwa bebengenalo ulwazi lokuthi kanti lolu sizo lubabambile ludinga sivumelane, bakhulume bese siyavumelana ukuthi lokuhlupheka namhlanje lolu sizo nokuhlupheka siyabopha ngegama likaJesu. Akunamandla phezu kwempilo yami, akunamandla phezu kwempilo yami. Ngiyakhumbula eminyakeni eminingi edlule kwakunensizwa iphuma ingene ejele, lensizwa iboshwa, iphuma ikhona inomuzi leSheskavini noma ngikhuluma. Iphuma ingene ejele, iphuma ingene, mina ngijwayelene nalo ajwayelene naye. Uthe ngiya kulo mngani wami esasijwayelene naye, safika saxoxa, mina ngize kuyena, sekufika lo ophuma ejele, kanti uphume last week ejele, uyaphuma nje uyangena isigebengu, uyaphuma uyangena. Uma ekhuluma uthi useyasho lo ngoba akakholwa lo umngani wami lo ngangimvakashele, usethi sasizohlangana nje ngokomsebenzi, usethi hayi ngimi nomfundisi la, umfundisi lwengikhuluma mefika uphumeni uthi hayi ngiphume last week, dawe bengakakuboni ngiphume last week. Uthi ngikhuluma nomfundisi bengcono wafika ngikhuluma nomfundisi, ngimi nomfundisi. Uthi lo baba uyazi ukuthi mfundisi sengikhathele ukuboshwa, angisafuni ijele nje, angisafuni, kodwa yodwa into engishaya ukuhlupheka. Ngikhathele ukuhlupheka, ngikhathele ijele, angisafuni ukuboshwa. Wakhipha u50 rand ephaketheni, waguqa phansi, wathi ngicela nceke yenkosi ungibeke isandla. Ngikhathele ukuhlupheka, ngikhathele ukuboshwa ngoba ukuhlupheka ikona okungiholela ekuthini ngigcine sengiganga. Ngikhathele lezi zinto, nceke yenkosi nanku umnikelo, ngicela ungibeke izandla. Kwavuka leli zwi kimi lathi uma sivumelana, ngasho njalo kuye ngathi uma sivumelana mina nawe ukuthi uyaphuma namhlanje eboshweni, uyaphuma ekuhluphekeni, namhlanje uNkulunkulu ubhala amabhizinisi kuwo. Namhlanje uNkulunkulu uyakususa kwi-department yokujahwa amaphoyisa, kodwa ukuyisa kwi-department yenguphunga yosomabhizinisi. Waguqa phansi ngambeka izandla, wathi uma eqeda ukumbeka izandla engakakhulumi nalo, ngase mangiqeda ukumbeka ngase ngithi ngicela uyobuya nihlangane nalo, hamba sisenze isivumelwano. Manje vele usuku uhambe, seniyobuya nibonane ngelinye ukuze singonakali lesivumelwano, ngoba uzogcina usukhuluma into elimaza isivumelwano. Bekuhambeke manje seniyobuya nibonane, ngene emotweni wahamba. Namhlanje unamabhizinisi, unamatekisi, wathenga ngitekisi eyodwa, ethenela udadewabo, wacela udadewabo wamthengela itekisi, unamatekisi namhlanje. Wadlula ematekisini ngenxa ukuthi akakholwa. MawuleSheskavini, ngikhuluma ngendawo yaseChesterville, unethaveni enkulu eChesterville, i-onwa uyena yakhe. Eyakhe. Sikhulume nje nesivumelwano sisemgaqweni, ababili nabathathu mabevumelana bayokwenza. Inkinga izoba sekuthini uzokwenza isivumelwano la esontweni, mawuphumela ngaphandle ukuthi angazi noma besithandazile esontweni, kodwa angazi noma izokwenzeka nje, asekho. Inkinga ilapho ekuthini ubukathi ufise engathi ungathola umshado, kodwa uthe mawusuphuma wathi khona-ke esontweni ngoba angiyiboni insizwe engangishada, ngimane ngasho nje awusekho. Khona-ke esontweni ngithe ngifuna umsebenzi, yebo phela sithanda bengenza nje, awusekho, ngeke sawuthola. Uma sivumelana ngomshado, ingekho insizwe oyibonayo ezokushada. Angiyizwa mina. Sivumelana ngomshado, ingekho insizwe ezokushada.
uNkulunkulu ngenxa yokufeza izivumelwane alanda insizwa ozoyifaka ebandleni kanti sekufezeka lesi kodwa wena ubungazi sivumelana ngezinto esingenazo amehlo ethu enyama angaziboni kodwa kwelikamoya uNkulunkulu uyazi ukuthi ikhona insizwa ezokushada. Umuke wabopha isibopho wenza isivumelwano noNkulunkulu nebandla usenza lesi sivumelwane ungaboni ngempela. Yikho izwi lenkosi lithi ukholwa izinto ezingabonwayo, ukholwa izinto ezingekho ukuthi zikhona. Hallelujah. Bantu abami, intombi zami, kholwani ukuthi insizwa zigcwele ngale zingekho. Angizwa insizwa manibuka ngale mbona insizwa ziyazayofika eminyango zingekho. Kholwani ukuthi zikhona, umshado wenu ukhona, ungaboni lutho ngenyanga. Ufuna umsebenzi awuvuke ekuseni uyosebenza wenza isikhafikini ungaqashwe ndawo. Wenza isikhafikini uzusho ukuthi lesi ngizosidla ngebreakfast, ngizodla uhafu bese kuthi uhafu ngiphinde ngudle futhi ngelunch. Awukahle yonke into kholwa into engekho ongayiboni, ukholwa ukuthi ikhona uNkulunkulu uyayenza. Asiphakameni isibindi. Asiphakameni isibindi. Jesu uyimpendulo